sikhulekile ekhaya. Konjovu kogatsheni. Sisazocela isihlobo esihle. Umntwana wala ekhaya uSinethemba. Siphethe isikhukukazi esihungu namaqanda amabili. Siyanamukela ekhaya kogatsheni. Ngenani ngaphakathi. Awu sibonke boya benyathi ngokusingenisa ngaphakathi. Bantu basemzini. Njengoba ke bese ngikhulekile ngaphandle ngasho konke size ngako. Nayo ke inkukhu esiphethe. Namaqanda khona. Bengicela ukuthi inkukhu siyikhulule kwamanje ke. Kuze sikwazi ukuxoxa kahle. Nayi mihlola. Nangoka amaqanda. Wona noma ngabe ke niwathosa manje sisikhuluma mhlawumbe sibe siqhophoza nje kancane. Inkukhu wenzani namaqanda? Bethe amaqanda sinawo lekhaya. Okokuqala nje angikakhiphi nemvulamlomo. Senisibalela inkukhu namaqanda nophethe. Sicela imvulamlomo ke ngoba ayikho into esoyikhuluma. Njengoba nibona nangu usisi uThuli uzokhuluma sephume imvulamlomo ehlela la phansi. Bantu basemzini ngixolise qala sengiphapha nje kanjalo nemvulamlomo ozokayikhiphi. Hayi ayikho inkinga. Awunguvula umlomo. Imvulamlomo. Hayi nakho-ke. Nakho hayi uvulekileke umlomo manje abantu basemzini. Kanti nesangana mthethweni. Nesangana. Ungihlalele usisi. Yini senendawo mthethweni? Ungixolele umuntu wasemzini. Ungixolele umuntu wasemzini. Bengiphela njengoba nifuna ukuvula umlomo, nifuna umuntu ozongisiza ukuvula umlomo ukuze nikwazi ukukhuluma. Njengoba niza nezinkukhu ngiyabona ukusidelela kodwa lokwenza thina sifuna 30,000 ngalegana. 30,000. Ngeke. Umshana mina utheni nespecial la ekhaya nine clearance sale. Wathi ubuy one get one free. Njengoba ngithi ngizocela uSinethemba nje bengazi ukuthi nombali usezongena lapho lo umagcini wala ekhaya. Kanti iphelephi clearance sale? Awunayo imihlola. I-clearance sale sizokuyikhuluma lonto. Nayi imihlola bathi kunesale. Ayi ngeke abantu basemzini ngoba ngathi manje khona impambano la enkulumweni. Ake ngifonele umshana wami emuva ke ngizwe uthini siphinde sikhulume. Hayi uhamba ukhulume naye umshana wakho ubuye usitshalele eqondile. Mshana malume ngithola inkinga yento la bantu bafuna 30,000. 30,000 mangasosangana la inkomo ayisekho phela kuSnake. Bengashongo yini ukuthi bathe bane clearance sale la ekhaya? Malume bethe 70% off. Ubethe 70% off. Wena stika kwela 70% off. Okay, hayi ngibuyele kubona mshana. Zihamba kahle kodwa ingxoxo. Hayi ngizoze ngibuye noshintshe mhlawumbe ngizobuya nalo iqanda elilodwa ngiyakutshela mshana. Abantu basemzini ake ngicela ukucaciseleka la Hlasimbe. Yini mhlawumbe nayo umakoti lo mhlawumbe ephathekayo mhlawumbe engaze nifuna imali engaka. Yini mhlawumbe nayo noma certificate noma izicu. Yina nawo nje unani? Hayi. Unazi certificate secashia. Una cashier. Cashier. Unazi ingane? Umshana kona ebantwaneni unabo. Kuningana kona sizawubathi bangaki? Bangawubathi kuningana ngiziyakhohlele. Bawu 4 nje phela. Hayi 4.